Ngikubingelele-ke mlaleli, namhlanje sisaqhuba lona uDouble kaMnqobi Ndimande obeyi-leader ye-West Gang owazalwa ngo-2001 wasweleka ngo-2025. Uzokhumbula-ke mlaleli ukuthi uMnqobi Ndimande wabulawa ngenkathi bedubulana namaphoyisa ngenyanga edlule. Ubengcwatshwa-ke kule mpelasonto esiphuma kuyo. Nakuba-ke esolwa ngamacala afana nokubulala, ukuphanga nokushisa impahla, kodwa umndeni wakhe uthi awumaze umuntu onjalo. Angabe ngisakuchithela isikhathi-ke mlaleli, bengicela silalele-ke nazi impendulo zika-Aunty kaMnqobi Ndimande okunguDudu Ndimande ohlelweni likaSigqemeza noMroza. Wesikhathi mhlawumbe ke siqaleni ngendaba esematheni kakhulu la abantu becabanga noma kunenkolelo zokuthi uMnqobi uyena obewumholi weqembu lemkhulu ukuthi belikade lihlupha abantu. Kunjani ubudlelwane bakho njengo-Aunty noMnqobi? Bebunjani ubudlelwane bakhe futhi lezi ingane nawo wonke umuntu ekhaya? Uyingane enjani mangathi uyamchaza? Hayi beyingane nje efana nezinye ingane nje engenankinga. Siyakushwama nje konke nalowo sikuzwayo. Engenankinga. Wenzani for ukusebenza njengengane? Hayi bethu lo 350 nje. 350 lo kahulumeni. Yeah. Usikole usiqedile wagcina kuphi ukufunda kwenzekani beyiphilisa ngani ngale ko 350? Isikole akasiqedanga. Ngathi indaba zamabhodi mina kodwa nje yaqedanga isikole. Khona ukuhlebelayo uma. Bathi grade 10. Yeah, sengathi ngakuhlebela longale ngoba uyasdisturb manje uthi uqedile wena uthi akaqedanga agcina ngingasazwakali kahle. Kodwa manje ngizama ukumbheka akasiqedile isikole uholo 350 la atholakale khona elimazana noma ke kusolakala ukuthi ubedubulana namaphoyisa behamba ngeemonto ehamba phambili. Kwenzeka kanjani lokho? Lifestyle audit ayikuvumi ukuthi ungathi uholo 350 kwazi ukugijima ngeemonto ephambili kanje? Angizwanga kahle ukuthi wegijima ngemoto kuphike Futhi lapha atholakale khona kunezinsolo zokuthi ubedubulana namaphoyisa. Uthi ubehamba ngeimoto ebezikhona. Ngizama ukubheka umuntu oholo 350 kahulumeni. Mancane amathuba ukuthi engaba neimoto ahamba ngazo. Hayi wengahambi ngemoto ephambili. Wayehamba ngenyawo ngekhathi. Uhamba ngemoto yokuba, weqasha imoto yokuba. Wayeqasha imoto yokuba ngenkathi kwenzeka lokho. Yebo. Mhlambe yini ngokwazi kwakho Aunty eyenza ukuthi agcine eyekile isikole? Ethuleke isikole. Kusho ukuthi mhlambe wayebona mhlambe ukuthi akakwazi ukuphumelela ephambili ngathi ngithina ngathi. Nani njengabantu abadala ngizama ukubheka nje uAunty ufaka noyise phela wena wavuma ingane ithi yasiyeka isikole at the age of 22. Ingane zamanje phela manje ingane uyithuma esikoleni. Ihamba ithi esikoleni kadayisa yabo. Ngeke uzikwazi ngoba izophuma igqokile wena i-uniform kuwena. Bese uyayeka nawe ngoba nathi kuzingane zamanje. Kunegama Aunty abambiza hayi ukuthi uyayeka ingane sorry hayi ukuthi uyayeka ingane. Okay. Yatshela ingane esikoleni yaye esikoleni. Kwazi wagcina ukuthi iyayeka ngoba manje yayivela ingayi ihlala phansi ifeyila futhi. Ngoba yayiphuma la esikoleni. Uthiwe esikoleni ayifikanga yabo. Futhi ingane ehlupha senzani njengabazali ezimene ngalezo ngiyazi ukuthi angikuthwalisi vele awuyena ubaba wayo nomama wayo uAunty mhlawumbe nawe uhlala emzini wakho njalo njalo sicina siyicontrola kanjani ingane njengaleyo ithunyiwe yethu ayesikoleni ayiye esikoleni ihambe yohlala nabangani bayo ngiya-assume and then sivele sikubone kuyinto enhle nje esiyibekezelelayo. Cha akuyona into enhle le sasingayithandi impela ukuthi ingane ingayisikoleni. Okay, kwangabikho ukuqondiswa kwegwego kwenzekalayo. Angizwa? Kwangabikho ukuqondiswa kobugwego benzakalayo. Shazama njengabazali. Sahluleka phela ngoba ingane wayithi ingane iphinda ama-class izibe ndala. Isigolozela umusakwazi ukuyicontrol. Mhlambe kuleso simo nje nani nakho ukubambisana nesikole kulezo ikhathi ngicane nesikole sasiphatheke kabi ngesimo sakhe. Sasikwazi kodwa kuxhumana nabasesikoleni. Aha. Kwagcina kukanjani nabagcina sebeze bayeka. Yebo. Bagcina sebeyekile ngaleso sikhathi engayile esikoleni wayethi kunina uphuma yekuphi? Wengathi mebengale esikoleni bengabuye ezela ekhaya phela kuya ngekhathi sesikole sekubuya ingane. Okay. Bengazi ukuthi kade esikoleni. Bengathi ubeyile esikoleni. Sekuhamba sekuyahamba seniyathola ukuthi hayi vele akasafundi lo muntu. Senibona abangani mhlawumbe asenabo bakhona nabangani abasha abanixwayisa ukuthi awobani labangani.
hayi besingaze sibaboneke abangani ke befika lana kababa mhlawumbe bebefina ngale ngaphandle kwethu Nibeni ekhaya nje ubebizwa ngomnqobi. yebo Benilazi leli lika Hitler 10. hayi besingalo ngasililo gama kaHitler Niqale nje ukulizwa nini? igama kaHitler sizwa manje thina ukuthi beHitler lekhaya ukuthi yini nayo uHitler le. Okay. Manje besikhathi sedasavuma siya kwenye indawo. Ngicela ukuvala ngalokhu. Siqala uthe ube ingane enhle njengamanje esinye isithombo sipaintayo. Uyabona ukuthi khona ukuphuma kancane esandleni obekukhona. Usengaphinda ume ngamagama akho ukuthi ube ingane ehloniphayo yenza yonke into ekhaya. Behlonipha nje kwasemphakathini nje behlonipha. Okay, futhi anazi lutho macala akabekelwa wona ongabe ngawo ukushaya ngaba ukubulala abantu ababalelwa kwilishumi nakho konke lokho kunya kushode izinto ukuthi ube nazo ezithola ngobugebengu niyakushwama lokhu ningabazali. Siyakushwama nje thina singabazali ngikho besazi ukuthi uvikele umphakathi nje bengekho umuntu ohlukumezekayo le emphakathini. Bekuvikela kanjani? Begadile nje ukuthi akho umuntu ofikayo azohlukumeza abantu. Ekhatha kanjani na 22 ma? Ekhatha ngani? Cha bekhuluma nje ngomlomo labafana. Hawu, bekuyi police forum, kuyilama forum amaphoyisa afonye emphakathini? Hayi bengekho ku forum la kumphakathi wethu. Ube iskepe? Hayi bengesona iskepe. Behlangana nje nezingane ukuthi asinikele indawo yethu. Should be more of a motivational speak ukuthi nje lalelani bafana nakho umuntu ozokwenza ubugebengu la. Yebo. Okay man osizwa kahle. Nakho ukhala kamaphoyisa enzeni amaphoyisa kuba ngiyafisa ukuthi iside lenu njengomndeni lizwakale afike aniphazamisa anihlukumeza ngokwenzana. Asiphazamse kakhulu amaphoyisa ebekaqali futhi ukuthi ngeke sasheshele emuva ngiyoqala ekuqaleni. Asiphazamse kakhulu amaphoyisa kushukela nje ishonile nje. Akuniphazamisanga ukwenziwa umuntu. Okay sorry bayasiqhubeka. Ngoba asikwazanga ukuthi simpese esefikile la ekhaya ngendlela yosiko ukuthi umuntu mengabe eshone ngesikhali fona gesi sangakwazi ukwenza lokho ngoba avane nje afika la bashaya abantu kwasakhonkonzo lana abantu bakhishwa abantu nje beshawa nje abantu basasala umndeni wodwa njengo auntie umntaka bhuti wakhe ukuphathe kahle ukubona lento ebesiyenziwa ngabantu ombazana emncwabeni for umuntu bemuhle kangaka emotivate abantu enza izinto ezinhle ekhuza ubugebengu evikela umphakathi. Uthi bani uphatheke kahle ke? Kangaka ukuthi lokho besekwenzeke wona bengenzeki la ekhaya. Kodwa nawe kubuhlungu izinto ukubona. Noma nje ngingekho wona bengizile ekhaya kodwa ngisuke ngabona ukuthi ngihlukumeza wayikhona la ekhaya ukuthi ingane ayikhipha ngokomthetho ngakho ukula la ekhaya. Alright. Njoba nibancane ekhaya nona umndeni omkhulu. Kasho umndeni omkhulu umuntu ungafikanga. Bebebambe mhlambe bebebanjwe yini? Besaba abantu babe befona besho ukuthi abantu bayashawa. Okay. Ngibona umfanyana lapha sithoma simbona umfanyana obephethe ihlahla. Umfowabo mhlawumbe noma benimkhethile njengomndeni ukuthi nangu ozophatha ihlahla ahambe khuluma. Ingoba bese umalume wakhe bese eshaywa amaphoyisa kumandla ephansi. Wasethatha ingane ubhutwakhe umzala kuyena. Ukuthi kube yona ekuphayo manje ngoba amaphoyisa ngendlela besesumezeke ngayo. Esukuzwe ngayo. Ingane ithi kwazile ukuthi ithi ingane ikwazile ukwenza konke lokho imicikilisho yehlahla lesuku yenziwa. Mhlawumbe umuntu bese ingane yazi ukuthi ingane phela yazi ukuthi angathi nje akabanga nje ukuthi bayikwazi ukwenza izinto kufanele izenze. Ngakho bese kuthathela phezulu ingane ithoyenza kanje ingane. Kanavika ishayiwe futhi. Alright. Ngasebo kakhulu kodwa awuyazi ukuthi ungawavulela amaphoyisa ecala ma. Amaphoyisa ngakuyicala kwayivule ecaleni bathi amaphoyisa ukupha amaphoyisa lamaphoyisa waboshwa. Ngabe ukuthi shawabopha ngokwenza isikhambi endaweni ngoba azifuna zasithola kubulala. Ngoba afika futhi asikabi kathi kuyena imali wengane. Nina ngiyabiza usibopha. seke kwenzeka kudala. Njengoba ngithi nje ngikha phezulu ngoba izingane zafika ekaleni angabashaya abulala nendawo le ekuthiwa uSham. Abulala zonke into zomsham. Efuna yena ukuthi njalo ngezinsolo zobugebengu. Yebo, ashaya lo Mlolo usuthathu wabo.
emaphoyiseni lapha ngicabanga ukuthi enkantolo eBritish this is for mangala phela bathe eBritish awulimangala amaphoyisa ngeke azamaphoyisa azaboshwa Ngile mhlambe mthiya ngakumina nje sengivala ekugcineni andi nithi umnqobi ubengayisi isigebengu hayi besingamazi ukugebengu thina ngoba nomakhelwane futhi khona kumakhelwane mhlawumbe ngamkhulumisa nje beprofit umphakathi yeah esikwazi ukuphila kasazi ngali khuluma. Alright sabona asivani noma andisabonga kakhulu ukukhuluma nathi usiphe nje isithombe senu njengomndeni sixolise kakhulu la ngokuphazamiseka kwenu njengokusho kwakho sibonga kakhulu kanjani ku auntie oku auntie kaMnqobi sibuza umbuzo ukuthi sitheke sizokubazali ababhekene nenselelo yokukhulisa abantu ababasha abasolwa ngokuba izigebengu noma ke uhlupho emphakathini ngabe ngomunye walabo bazali lupho sizo suke walizama uma ke uhlupho noma nawe wawuhlupho njalo ngesikhathi sakhula washintsha kanjani maybe nawe uthi kusha abantu ukuthi ingane yami iyuhlupho kodwa ayilona but yeah iyabonakala hamba ngemoto wena ngokwakho wazi ukuthi iholo 350 and ivikela umphakathi ayinasikhala ayinalutho ekwenzayo iyakhuluma nabo ngomlomo and then bese yes yeah bavikeleke kanjalo.